Sometimes as abazali siba overprotected for abantwana bethu. Secondly, we want to be muchly involved. If you want to be successful, umama uzoba right la uyoshada khona, leave your mother at home. Umeke wakushayela umthetho kanti usogalile, uyathakatha, akakwazi phela ukuba nombono emshadweni ngasona wakhe. Akakwazi ukutshela ukuthi kunetiyela ekhaya ake uze nje sizokufaka isiphandla. Isiphandla sani? Wena mntwana lithi iBhayibheli indoda yakushiya bani isiyoyo yokonamathela ku uma. If you want to build your own family, be yourself. Uyabona ke le statement esisho uthini, asisho ukuthi neglect them, forget about them. Sithi ithi stick kuma promises owenzile, acknowledge them, take care of them. You understand? Udlala irole kumele uyidlale as a son. You understand? Kodwa umuntu osunamathele kuye ubani ukuze akwazi ukunamathela kuwe bese kwazi ukuthwala the vision of your family, udinga ukufundiswa kuphela. Kodwa makusekhona uma wakhe kuye akayibambi ivision ala ishadele khona, we akusebhlungu. Ukhona abantwana namhlanje bayadivorce, abadivorce bedivorce ukuthi uma wakhe umthakathe emshadweni wakhe, noma uyise umthakathe emshadweni wakhe. Mamela ukuthi wenze njani umamezala, unikeza idistance, wenza ngathi akekho, uhamba nalo kodwa lo akasali. Ufuna ukuhlala nombono, ngicabanga ukuthi sakhindle emoyeni manje baby uyeso. Mina ngikhohlisa lo ngoba kuhlale kube mnandi la ekhaya. Lo vedanet ayikaze yabakhona indle emoyeni. Ayikaze nje bekhona Indlu kuphi? emoyeni. Lo mayese esike walalela lo. Uqhamesa njeta mina ngifunda umuntu angenza islima. Ngifuna mfowethu bengudlalisa phela ukuze umdlalo wala endlini ube njani. Ngizokwakhela indle emoyeni baby uyezo. Ngoba bakwakhelanga umuzi emoyeni. Leave my wife.